Khona siyasafika khona sizikhipha imali kwafika event lamasosha. Zathi bamba lo nyanga first. Egijima inyanga ilanga lonke. Ya bethi bamba lo nyanga. Yabo ayinandaba nathi. Ufuna inyanga bamba lo nyanga. You understand? So it's very dangerous because bantu bayafa lapho. Khaba abantu abafa mina ngihamba nabo. It's more than 19. Are you serious? Yes, people die. For serious. And we run and leave you there. Uzokwenzani? Uzothwala umuntu la ipoko yazi ipoko enqene uvele ithedele inyosi. Yo, Not just any nyosi. Inyosi ipoko lezi ezinkulu engaka. Lezi ezihlaba ngodosa ngathi ugwazo umesi. Yeah. Gijima ungazazi ukuthi indaba zakho zikuphi. Gijima uyifake emaweni ungufe. Uzomfuna aphi umuntu emaweni? La ungazikhona.